Yiba lokuthula benozinzo uphumelele empilweni. uNkulunkulu ekubusise ngokungenamkhawulo. Bese ke okubalekile ongafanele ukwenza wena ukulike le video nje ukuthi uyibukele bese usubscribe kule channel. Siyacela ukuthi ube yilunga lale channel. Lokho kwenza ukuthi ukwazi ucontribute at least nawo ngomnikelo ongango-9 njalo ngonyanga. Abanye bangayanikela bese i-account number uyakhona so do that. May God bless you. Senza leyo umcabango yokunikela yokuba yilunga lale channel. Mina ngigama ngupastor Weningi. Udaba olamaphupho njengenjwayelo. Sibheka la unqobile wakamthembu uthi ngibikelele pastor. Cela ubuza lokusho ukuthini uphupha insimbi igcwele izindlubu. Ngiyabonga. Izindlubu. Nake singakusho ngindlubu kunqobile nakomunye olalele. Indlubu ufuna siqale sichaze indlubu ngoba ngeze kumele angasenthi izindlubu yini. Indlubu uhlobo lwamabhontshisi olumila lotshalwa njengama peanut lawa abangaphasi komhlaba. Lamila ngaphasi komhlaba liyafanele ama-peanut lawa aqheshulwayo ukhipha uludle lifanele ama-peanut lawa uyawathola ethengisa kakhulu edrobheni uyawathenga ayaphekwa uyawaqephula bese uwadla. So nezindlubu zinjalo uyazivula zimila ngaphasi komhlaba empeleni mase zivuthiwe sezikulungela ukuthi zingavunwa kusha lamakhasi ngaphezulu ubese uyayidonsa lento uyayihlephula iphuma lesiqhi isikhehle salindlubu lesi. Yabona sinale indlubu abantu ke lezi indlubu bazenza nje abanye bayazidla njengama peanut abanye bayazipheka bazenza isishibo usho ungasidla njengama peanut ungazipheka uzidle nje zinjalo. Izindlubu sikunesibongo sakaKhadebe abaKhadebe baye bathi ke indlubu zami la ngale ndawo nezicashile yabo. So indlubu ngicabanga bahlobene kakhulu neindlubu abakaKhadebe omthimkhulu ibona abangasichaza ukuthi bahlobana njani ngeindlubu ngoba isibongo sabo siyifaka izindlubu ezamila ngale endaweni ecashile. Yabona ngokusela mhlawumbe indawo ethile ke ezingazamila kuyo. So asisho kanjena indlubu kusho ukuthi indlubu asazi angiphume lapho. So into lesingayisho ngendlubu inayo ngaza kwethu uma uphupha indlubu singathi thina kuwuphawu oluhle kakhulu uma ubona insimu egcwelisa indlubu. Lokho kungasho nje ukuthi ubusisiwe ngenxa mhlawumbe kunikela kwakho nanokuthi kilindele inhlanhla nokuchuma kokwenzayo empilweni yabo. Okwesibili efuna sikubalule futhi uma uphupha izindlubu singathi kuwuphawu ofanele sithathe njengoluhlu uma uzivuna noma ubona isivuno sazo. Indlubu lusho nje ukutholakala kwamagugu afihliwe noma kwengcebe efihliwe noma ukuthola umvuzo ngemuva kokulinda mhlawumbe isikhathi esideke nokubekezela. Wayisisho nje kuba iziyagujwa ezimbiwe so kungaba mhlawumbe kunento ethile kade ifihlelwe yona enhle ozoyithola ngaba yifa ngaba yigugu elithile. Number 3 asikubalule futhi ukuthi komunye uma uphupha indlubu ngaba uphawu oluhluma izivuna noma ke ebona leso sivuno sazo olungasho nje impumelelo noma ukuhlomula nokuzuza mhlawumbe ke ngakweze imali esingakubalula. Number 4 futhi asikuveze ukuthi uphupha indlubu kuwuphawu oluhluma ungeze kuyazidla lungasho mhlawumbe ulindele ukuthokozela inala yezibusiso nokuphila mhlawumbe impilo enhle futhi ende engenazi ihibe. Asivale ngakho ukuthi kodwa sikwexwayise ukuthi kodwa kwesinye isikhathi ngaba uphawu lubi uma uzidla lezo ndlubu ngoba kwesinye isikhathi ngasho ukuthi mhlawumbe bakuzama abathakathi ukudlisa ke ephusheni besebenzisa zona lezi ndlubu. Yabona la kuba lungaba luhle komunye kodwa futhi kungaphinde kube sexesha ukuthi ngenzeka kakhulu ukuzamayo ukulisa ngeindlubu. Banalo kuyindlubu uphawu oluhle kakhulu ngaza ukuthi ziyisidlo ziyisitshalo esihle kakhulu esikhule ngaso thina sazona emakhaya bese sizidla emakhaya indlubu ngalesa sikhalisa kodwa ke sasesiyasuka siyohlala lokhu sisiba ngolokishike kodwa nje siyazazi indlubu ngaza kwethu. May God bless you. Kuleka kuyo Jesu